Emakhosini Thokozani bogogo nabomkhulu. It is your host Dr. Thokozile Mayininsizwa kaMnguni, and you tuned into the Ancestral Corner. Namhlanje emakhosini sivakashela uMakhanyile. Thokoza gogo. Thokoza njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Thokozani. Okay, so on today's show, ugogo uzosicocela kabanzi nge-experience yakhe through African witchcraft and spirituality. So gogo bengathanda nje ukuthi usicocele nje nge-story sakho ukuthi like during your life, like what did you experience and then kwayenzakalani nje besicela usicocele ngokwazi kwakho ukuthi lezi zinto zikhona yini nje ubuloyi nje akusicocele nje wena kuze uzobona ukuthi le nto ikhona kwayenzakalani empilweni yakho. Empilweni yami lo ayikho indlela elongayo. Abantu bathakala ukuthi ngiyabavale konke, ayikho into elongayo. Manje gogo ubone ngani? Yini le kuvezelile wasubona ukuthi hayi ubuthakathi-ke lo? Ubuthakathi ngiyabona ngoba vele banibonisa nalabantu bakhona laba enzayo lezi zinto. Ngiyabonisa ubuthongweni ngani leyo. Oh, babona ethongweni. Yebo. So manje bayenzani? Yini lezi zinto ozibonayo mawele? Bayandlisa, bangilalisa notokoloji. Bathatha umoya wami bawusebenzisa. Ngizibona ngisemakhaya kodwa ngilele. Umzimba wami uba buhlungu. Ngavala nemizamo yami. Oh. Bala afuni ukuthi ngishada. Ayikho into le bayifunayo ukuthi iba right. Balwa nami. Oh, balwa nawe. Yebo. Manje-ke okay, ngiyakuzwa lapha. Uthi bakudlisa yini le bakudlisayo? Amadlizi. Amadliso. Yini idliso gogo? Oh, bathi amadlizi mawudlisa mawuphupha bawudlisa. Bathi amadlizi. Uvuka ekuseni umlonyeni ubaba. Amadliso. Bese bayakutshontsha ebusuku. Yebo. Ulala. Angilali totally. Mina kahle kahle vele angilali. Angilali. Manje lezi zinto lezi gogo njengoba zikuhlupha wena uyilwisa kanjani? Ngizolisa kanjani ngoba bayavala ukuthi bayavala nemizamo yami ukuthi ngingasebenzi ngoba manje ngisebenza phela ngizokhona ukuhamba ngala bantu balapha bangisiza. Kodwa bavala nesayithi lomsebenzi, bavala konke. Abafuni noma emshadweni, abafuni ngishada. Konke bavalile, ayikho into ekhanyayo. Manje lezi zinto izenzo zabantu. Ziyenzwa ngabantu. Manje mabathi bayenza konke lokho bakwenzayo basuke bakwenzelani? Yini inhloso yabo? Phela ma bakusebenzisa. Ma usokola, mina ngisokola bona impilo yabo iphambili baphila kahle. Baphila kamnandi, izinto zabo zihamba right. Ma mina ngisokola, izinto zabo ziba right.
baphila kamnandi, bayasebenza, konke bayakuthola, manje mina ngisogola. Oh, luze-ke manje wena angaphumeleli ungasasogoli, bazohlupheka into zabo zizobheda zihambe kahle. Angazi phela, angazi ukuthi mhlambe mhlambe le nto bayenzayo ukuthi bayenza mina ngisokola ukuthi bona baba-right, mhlambe basokola, bona angazi. Bona abafuna ukuzibona basokola, so mina bathanda ukungibona ngisokola mina nabantwana bami baphila kamnandi. Manje lezi zinto wena uzithole nini? Waze kanjani? Ngazi kanjani ngithi ngiyasho ukuthi ngiyabonisa mani ukuthi Okay, ngiyakuzwa. Waqala nini ukuboniswa? ukubonisa kudala ngibonisa. Ah, ngiyakuzwa gogo. Manje wena uyakholelwa ukuthi nje zikhona izinto ezinjalo? Zikhona, angithi ziyayenzeka emzimbeni wami. Hayi kunzima emhlabeni. Babenza izinto ezimbi labantu. Abantu bakhohlakele. Basasebenzisa iy'lwane, basebenzisa abantu, baphila ngabantu. Sekusetshenzwa nangabantu. Isilwane asisasebenzi, kusebenza abantu, kusebenza igazi labantu. Ngiyavuka madoda. Yibo baphila ngegazi labantu. Sebenzisa igazi labantu. Manje uma basuke bakufuna igazi, balenzani igazi? Igazi abantu bathi bayaphuza bayaliphuza. Baphuza igazi lomuntu. Ukuthi benzela ukuthi bangagugi bona, yabona. Igazi lisebenza izinto eziningi. Uma bathola igazi live mnandi, izinto zabo ziyaphakama, ziyashayina, ziyabonakala. Izinto zabo zihamba right. Baphila kamnandi. Hayi leli gazi. Noma bathengisa. Abantu laba abaningi bakhona la baphumelele basebenzisa amagazi abantu. Bathatha inhlanhla yakho basebenzisa. Manje leli gazi balithola kanjani? Beza kuwena bazolithatha. Ngithi bathumela lezi iy'lwane zabo lezi. Lithathwa yiy'lwane. Manje leso ungasho wena ngokubona kwakho ukuthi isimo sokuthwala yini? Hhayi, angisazi ukuthi ukuthwala or ini angazi. Heyi kunzima impela, kunzima impela. Manje gogo, endleleni yakho, njengoba uhamba uphila, njengoba ungixoxela ngalesi simo lesi, akaze nje kwavuka izinto ezimbi sengishelo ukuthi mhlawumbe kuthiwe kuvuka isimo sokuthi manje bafuna ukutshontsha umoya wakho noma nje izinto ezimbi ey'ngaqondakali.
Umoya bathatha konke bakusebenzise ngoba niyaboniswa nisemakethe nisebenze, nizibona nisekhishini nisebenze, uyabona banisebenzise. Ebusuku. Mm. Cha, kunzima impela khona. Umuntu angathatha amandla wakho ngoba bakutshela ukuthi abantu bazokusola ukuthi wena usiloli. Kanti umuntu uthatha amandla wawo umame niyenza kancane. Lo muntu yena uyasheshisa uma asemsebenzini yenza umsebenzi wakhe ngokushesha. Nina manje niyenza kancane kusho ukuthi amandla wami khona lo owasebenzisayo. Yeah. Hey, kumele nilungiseni. Cha, sibe impela isimo iyangifuna. Sibe impela. Manje gogo amakhalthi, uyayazi ikhalthi? Isithwalo. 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 Ukuthwala. Ngiyezwa ukuthi wathi kungikuthwala kodwa mina angazi ukuthi ukuthwala bayenza kanjani. Manje awukwazi ukuthwala. Angikwazi. Awukwazi. Manje awukwazi. Okay, abasebelethi awukazi wahlangana nabasebelethi abaprofethi. Abaprofethi mase hlangana nabo manje esontweni. Esontweni. Okay. So abasebelethi abakaze bafika kuwena nesambulo samanzi. Isambulo samanzi. Bafika baxoxela ngamanzi. Uma nje iy'ndaba zamanzi kuthiwa udibene namanzi. Lokho ngake wangitshela lapha esigangeni ngalamandawo. Okay, esontweni. Okay, gogo. Ngingagcine ngiyile emanzini. Ukuthi bathi awufuna imali. Uma ungasebenzi imali uzothola kanjani? Manje endleleni yakho uhamba uphila okay, ngiyakuzwa konke okusho akuthakathile mhlawumbe kukhona yebo. Asithi-ke manje ngaphambi kwakho konke kwakunjani esimeni sempilo yakho? Mina since ngisesemncane impilo yami yabheda. Bangicala ngisesemncane. Bangilalisa ney'bhoko nabamithi. Nabamithi ngathathwa ngobaba abantwana bami wuye wahamba wangilaphisa. Ngaba ukuthi ungase wuye ngaba ngingekho la emhlabeni. Umuntu wakhona manje wabona ukuthi seni-right. Wavela la ngalo muzi ngalo baba lo wangilaphisa. Wabuza ngami ukuthi ukhona u-Ani, ngamphendula ukuthi ngikhona. Wathi mina ngingasabuyeli ekhaya. Angithi ukubonile ukuthi lokho engiyakufuna angeke kusayenzeka. Wathukuthela wangilanda wafika wawaleleza wathi mtshele angasabuyi ekhaya lo muntu.
ukuthi indaba kanti indaba yalo ukuthi loko ngiyafuna ukuyenza angeke usayenzeka yabona. Ngapha isipoko umithi isilwane sesipoko kusho nje bowumithi kodwa kuyisipoko ngaphakathi. Angazi ukuthi ngikuyisipoko ngaphakathi ngoba abantu manahamba bebathi mina hey gogo bangithi uma upheka bakubiza ukuthi ugogo. Bona abantu bebanibona ngathi nginemithi ngempela bathi imithi ngisipoko. Sure. Unibelulala nazo. Nganesikhathi nje ngisesemncane ngingakwazi ukuthandaza. Bengingaqala ukusonta. Uma u-empty phela unganaye uNkulunkulu vele ayikho into uzothi ngeke ukwazi ukuthi mina le into angiyifuni. Angempela mina anginamandla. Anginamandla. Amandla akhona uma ngithandaza ngitshela uNkulunkulu ukuthi mina ngokwami anginawo amandla. Bengivuka ngibhoreka ngale nto abakuyenzayo ebusuku. Uma uvuka uthola ukuthi bengilala ngesipoko. Ebuthongweni futhi uphinda ukhala ngathi udlala nomuntu wakamampela. Uma uvuka ubhoreka ngale nto yenzakala ebuthongweni uma ulele. Hayi. Yonke le milingo ibangisa impilo yakho. Kodwa le nje yokuthi ngilala ngiyibhoko uma ngicala ukusonta ngingena esontweni ngisonta. Ayisayenzeki kufana nekuqaleni ngisesemncane. Ngoba bengingakwazi ukuthandaza kodwa kwamanje le nto ayisayenzeki ngoba bathumela lezi phupho zabo. Ngingasho ukuthi uNkulunkulu uyangivusa yabona. Uyangivusa ngithandaze bese isipoko singaqideleli lo msebenzi waso. Jesus afuna ukukumithisa futhi lesi sipoko. Gogo ngiyezwa. Cha ngempela zinzima. Mina ukuthandaza kuyangisiza ngoba noma ngingaba nesitroko ngalesi sikhathi. Ngaba ngibanjwe ngesitroko ngalesi sikhathi. Kodwa umthandazo uyasiza. Uyasiza umthandazo. Thumela nange-stroke wabhangisa nje ngekhadi wahamba nalo. Konke bayawufuna bayawuthatha usala wena nje unganamithi. Bawufaka nezinto phambili ukuthi wena ungahlangani nendoda. Bafuna ukubona wena ufile nje. Ukukhohlakala kwabantu Nkosi yami. Bavala konke indaba yomsango. Awufuni ukushada, awufuni ukuthengisa, awufuni ukuyenza lutho. Awufuna ukubona ulamba ufe nje bathi ufile indaba uthi awunawo. Abantu bakhohlakele. Manje abantu bakuphi lapha bomndeni noma bangaphandle? Abomndeni nabangaphandle. Ngesinye isikhathi. Cha impela inzima kakhulu. Ngoba phela abantu
bayanibisa bathi ikhona into le banidlulisela yona bona laba bantu angithi la bantu bathi banemoya laba bayakhona ukubona ukuthi unenhlanhla wena bese bona bayawuthatha bazozenzani baloya le nhlanhla lona nabantu bangaphandle uma bahlangana nawe bayabona ukuthi wena une-something nawe umuntu angafika ukuthi uyawuthanda kanti ukhona lokhu ukubonile ufuna ukuthatha le nto na kunzima ngcono kulweke ngokuqinisa isimo somthandazo. Cha, ngibuka kanje ngoba ngifuna ukucacisela isizwe. Abantu-ke ngesinye isikhathi banokungabaza noma bangakholelwa kule nto ukuthi ikhona. So namhlanje njengoba usihlaziyela kuzokwazi ukuthi kusize nomunye umuntu ongaphandle ukuthi mhlawumbe nakabhekana nezimo ezinje noma azibone izinto ezinje kodwa angenasixazululo, angena-understanding, angaqondisisi kahle ukuthi kuyenzakalani endleleni azokwazi ukuthi asizakale ngoba sibaningi, isikhala sibaningi emhlabeni. Lokhu akwenzeki kuwena kuphela, nangaphandle kukhona omunye umuntu oxakwa yizo lezi zimo lezi kodwa angazi ukuthi uzoyenzani, angazi ukuthi uzoyithini. So wena ngokubona kwakho angithi umuntu nasesimweni esinje kuzofanele enze njani? kufuneka imali ukuthi uzohamba kala bantu balaphayo bayomlapha. Kumele kubelaphi bendabuko. Okay, kuyavakala impela. So wena kuko konke ufuna ukuyibona Ngifuna impilo nami ngizobona ne-right. Mina ngihlala ngimuntu wamapeni everyday. Ngihlala ngigula wayawaya. Umzimba wami uhlala ubuhlungu, unezinto umzimba wami, umoya mibi. Umoya mibi iyalwa le mimoya mibi iyalwa. Umzimba wami uhlala ubuhlungu. Mina ngihlala ngigula vele. Ngiyokuthakatha. Manje nasithi siyambona umthakathi, simbona kanjani ukuthi umthakathi? Ngibona kanjani? Ngibona ulele, uyaboniswa. Uyabona abantu la uma kunabathakathi angithi bayavela bazokuhlukumeza. So uyaboniswa. Idlozi labo liyawubonisa ukuthi laba abahlukumezayo yilaba. Uyabona? Idlozi lakhe libonisa. Ngitshela ukuthi uNkulunkulu or indlozi, angazi ukuthi indlozi or uNkulunkulu yabona. Kodwa angithi bathi uNkulunkulu usebenzisa abaphansi bakho yabona. Manje ungasitshela nje ngokubuza uNkulunkulu wathwala. Angazi. Okay, lapha eBhayibhelini bayasho angithi wena ulikhona. uNkulunkulu angathwala ngoba angithi usebenza ngomoya. Usebenza ngomoya kodwa lapha wabulala indodana yakhe, ayibulalela izono zethu. Akukona ukuthwala lokho.
manje siyithini. Kwangithi abantu nabo bayabulala, ubuleleka khona lokho. Okay, shuthi-ke la emhlabeni nje nathi kumele sithwale, ukuthwala akusiyisona ngoba naye umdali wayenza. Singeke siyazi thina ngoba bathe uNkulunkulu bakhuluma ukuthi uNkulunkulu awumuhelpi, awumuhelpi kodwa okunye ufuna ilizwi, okunye ufuna isintu phela. Hhayi ukuthi konke kuyalunga ngelizwi. Okunye ufuna isintu, uphuma ngomuthi. Yabona. So wathwala ubaba kahle kahle. Nathi asingathwala nje. Ngazi Ukungena endlini. phela yena angathwalanga kahle kahle, yena angathwalanga. Yena angithi bathi nje yena yenzela ukuthi ufele izono zethu. Kodwa laba abathwalayo bathwalela ukuthi bona baba-right ngesayidi labo. Abathwalele wonke umuntu, yena angathwalanga yena. Kodwa wachitha igazi. Wachitha igazi kodwa hhayi kusukuthwala lokho. Yena ayenzela thina, yabona. Ageza thina, ayenzela thina siba-right, yabona. Kodwa laba abathakathi nabo bayenzela ukuthi bona baba-right nabantwana babo, yabona. Yena angathwalanga kuyafana nalokhu wena okwenzayo ukuthi umuntu uthe uyomgeza, yabona. Ngoba kusukuthwala uyomgeza. Kodwa siqhethe igazi. Hhayi ukuthi uthwele, ngiyathwela. Ngiyageza thina, ayenzela ukuthi ageza thina abantwana bakhe. So abathakathi bakuthatha ngenye indlela. Okay, so in closing, uyakholelwa ukuthi amadlozi ayaphila? Khona lento ekuthiwa idlozi. In closing, sizivala. Uyakholelwa edlozini? Angithi phela kunamakholwa emhlabeni, sithi ama-Christian. So amakholwa analento yokuthi noma mhlambe angazi kodwa nangiyilandelela lento kuthiwa kumina abafundisi bathi amadlozi amadimoni, lezo zinto azikho. Last ngahlangana nomunye wangitshela ukuthi amadlozi alele noma ungawakhulumisa ayikho into abazokuphendula yona ngaleyo. So ngifuna ukwazi nje lapho ukuthi wena ngombono wakho uyakholelwa ukuthi le nto ikhona yini noma nje ayivele balele? Lo umoya awulali, lo ulele umzimba. Inyama. Umoya uyaphila. Uyaphila, uzibhekile futhi ukuthi konke lokhu sikwenzayo. Okay, bese-ke wena endleleni yakho yini eyayenza ukuthi ukholelwe ukuthi hayi qha labantu bakhona impela, ikhona lento ekuthiwa idlozi, hayi cha liyasebenza empilweni yami? Ukuthi iyasebenza. So angithi mina phela angazi uma bathi uNkulunkulu usebenza ngabantu, yabona. Abanye bakutshela ukuthi uNkulunkulu usebenzisa
abophansi abazali bami labangasekho la emhlabeni. Oh, so nibone kanjalo. So uyakholelwa ukuthi likhona. noma ngithandaza okunye mangithandaza after ukuthi ngithandaza ngizizwa ngingcono yabona. Kusho ukuthi konke kuyasebenza. Ukukholwa nendlozi konke kuyasebenza. Ngesayidi lami konke kuyasebenza. Siyabonga ukuthi namhlanje usixoxele isitori sakho, sifundise isizwe. Ngoba noma bona labathakathi bathi uma bathandaza noma lutho onjayo ukuthi uNkulunkulu nisize niphe amandla yabona. Kusho ukuthi uNkulunkulu namandlozi into eyi-one. Into eyi-one. Angazi ukuthi into eyi-one or akusiyinto eyi-one. Hayi. Phela ngithi uNkulunkulu uyedwa bese amadlozi maningi. Angithi wathi uNkulunkulu usebenza ngabantu. Akusiyinto eyi-one kodwa uNkulunkulu usebenzisa umuntu angithi. Usebenzisa leli ndlozi angithi. Cha, akusinjalo. Lento yazi isukaphi lento? Isuka kuNkulunkulu. Iy'busiso, iy'phiwo, konke nje